Wayikhoza zakithi umthandeni lona umshovenkani kwaba nenkani ungoma nkulu kakuphosa kwenyathi lapha ebukhosini. Cha ngithi ake ngikhalaze lapha ngiphinde ngiyale lapha na kongqongqoshe nakubaholi kwimeya zonke nje ukuthi cha abaholi ngicela ukuthi mase ngidlala ingoma yami ledumile iParis ningagibeli stage noma ngabe nizizwa nijabule kangakanani ngoba kunabanye abaculi abazizwa bengabalulekile abazizwa sebengabalulekile bona ngathi kubaluleke mina ngedwa uyabona khona vele khona ababalulekile kubaluleke mina vele kodwa akufuneki bekwazi lokho noma beze bekubone kufanele lokho sikuhlebe uyabona kungabi obvious uyabona ukuthi ababalulekile. Ngifisa ukuthi amavukane lapha omkantsha wentondolo nosila seqhude bebe comfortable mangikhona uyabona. Ngoba Ikhulumela-ke insizwa laphana igcokama elisha njengokwezwala. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingela yena-ke uMathanda Coza intombi zomqomela amahlaka abanye zibaqomela imali uthi ukwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela upressana-ke subscribe button lapho ushare uphinde ucomment ukhulu nakho konke uma subscriber ayikho kumele kahamba kodwa-ke suke senza ukuthi kube wena oqala uthola notification make sofaka la ivideo hamba phambili ungakhohlwa ukulike ivideo yethu. Umthandeni seshile laphana wathi kucela ukuthi imeya namakhansela uma emqashile waphinda wadlala ingoma yakhe edumile ethi Paris. Ucela ukuthi zingasondeli eduze bakithi zingambambeli eduze. Afuna ukuthi abanye abaculi bezizwe bengabalulekile ngale ndlela yena abaluleke ngayo njengoba esho ukuthi ufuna ukuthi abaculi befile comfortable. Ngiyafisa ukuthi ngizuvula lakho malana nalolu daba umlalelo wami ngicela sihlangane laphana kwi-comment section usho ukuthi wena ngabe uzizwa kanjani ngale video ekhisho umthandeni emayelana ne-million. Ngane zakwethu sibambe la asihlangane kwi-comment section. Danko.